Khehla angikwazi khehla ukudedela into engiyithandayo. Ngoba ngizoyisola. Imina lo zobehlukumezeka sebangasekho bonke labantu bekade bengihlohla. Angikwazi khehla ukudedela umuntu engimdingayo empilweni yami. Noma ngabe kuthiwa ungikhube kangakanani. Noma ngabe kuthiwa khehla ungone kangakanani. Uma inhliziyo isangivumela ukuthi ngihlale nayo, angikwazi ukumdedela hambe ngoba angisophinde ngayixolela uma esehambe for good. Uyazi khehla ukuthi umuntu uzibona kuphi ukuthi udedele into eyigugu kuye. Uyibona uma seyisetshenziswa ngomunye umuntu ukuthi lento engiyidedelile bengikade ngiyithanda futhi beyikade igugu kimi. Ayikho into ebhlungu khehla njengokulandela abantu, njengokuzwa abantu bekhuluma bese ufuna ukujabulisa bona kodwa ekugcineni uwena ozobe usula inyembezi ngesicamelo. Ungayidedeli into eyigugu kuwe. Ithi ngoma uma umthanda mdedela hambe. Kodwa mina ngivumelana nayo khehla ngoba manje into eyigugu kuwe iyona into eyinjabulo kuwe. Ngesikhathi uthi wena ulaya yena noma ngesikhathi uthi wena uyena ozobuya zokuncenga, what if engabuyi? What if ehamba for good? What if uzombona eposter ejabule nomunye umuntu? Angawugule kakhulu. So ke khehla ungayidedeli into eyigugu kuwe ngenxa yezinkulumo zabantu abaseceleni. Xolo khehla. Ngicela ukubuza khehla into eyiyo eyakho uyibona ngani ukuthi la lento lena eyami mhlambe nje mina ngicabanga ukuthi akuyona eyami. Bese ngiyidedela kanti thola ukuthi iyona eyami. Okay. Khehla umuntu wadaleka ngenye indlela ngokwe science. Umuntu ufola under isilwane. Kodwa akadalekanga njengesilwane. Umuntu khehla unama senses amaningi. Into yakhe umuntu uyakwazi ukuyisenza. Uba kuyinothisa khehla uma sophile nomuntu isikhathi eside. Uyashesha ukumsensa amakhonto wrong ayenzayo. Ungeke eduze kwakhe azayitshela ukuthi mhlambe kukhona abanye abantu abakutshelile ngaye noma kukhona khehla ngenxa yokuthi lo muntu usophile naye isikhathi eside. Suyakwazi ukumsensa uma enza into wrong. Suyakwazi ukumsensa uma kukhona wrong futhi ezomehlela. So ke ngifuna ukukuphendula khehla kulombuzo wakho. Into yakho khehla. Into ejabulisa inhliziyo yakho. Noma ingakhwesha kancane kangakanani kuwe kuyazwela khehla. Igugu lelo kuwe baba. Yinto ongeke ukwazi ukuphila kahle ingeke eduze kwakho. So ke khehla nginalento yokuthi ukuze ubone ukuthi into ngeyakho okuyidedele 2 minutes. Ubone ukuthi mayingeke eduze kwakho uzofila kanjani. Yila uzobona khona khehla ukuthi lokho kwami noma kukhona kwami.